khona ilanga lana umukhumbula wake wakhuluma khona wathi ma kade ngiye kumuntu wathi umuntu mina ubaba wami akasekho. Kunjalo ngane yami ngathula ngoba ngangisaba ukuthi ngikhulume nawe wena usuqhamuka usungitshela ukuthi usuphuma kubantu. Ungabe uyalikhumbula lelo langa? Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo dadewethu othi yena unemfihlo afisa ukuyidalula kuyingane yakhe. Sawubona njani? Yebo njani? Siyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya usho uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli. Ngiqhamuka from kaMhlabi Yalingana eNduma. Mhlabi Yalingana. Yes. Ufunani la eThekwini? La eThekwini ngeza ngokumsebenzi. Waza ngomsebenzi. Okay. I hope imfihlo yalapha eMhlabi Yalingana ayila eThekwini. Sekuhlezi kuthiwa eThekwini nenzani. Kunjengobusho nje. Semhlabi Yalingana. Yasemakhaya. Yasemakhaya. Iqala kanjani indaba? Indaba iqala ngokuthi ekhaya sizalwe samawele. Uma sizalwa samawele sakhula silwa and then ngase ngathathwa mina ngawuhlalisa kudadewabo kaMa. Okay. Mangihlala kudadewabo kaMa ngifike khona mhlambe ngineminyaka ewu7. Oh7. Yes. Okay. And then ngafunda ke ngaze ngaqeda isikole nje ngihlala khona ngiyingane yakhona ngithethwa nje ngengane yakhona akukho inkinga. Inkinga iqala la ngalesikhathi mina sengiqala nami sengingena estage. Okay. Wase eyajika ke ubaba wayegana uMa. Okay, wangirepa waswala phakathi ngingatshela umuntu. Is stepfather leso? No, akuyena ubaba wala ogane udade wama amgani. Oh shuthi ubaba omncane. Yes, shuthi ubaba omncane ngoba ngifika ngihamba noma omncane. Okay. Ngoba uma uyena inkosazane kubo udade wabo lamayi. Okay. Yeah. And then khamba isikhathi ke ngikhulelwe mina athi manje ngasho uzobulala uMa lo engihlala naye ongikhulisile udade wama. And then azabuya yobulala uMa wami. Yo. Shuthi nefamily ayisekho right. Yeah. Le ndaba fanele kusale phasi kwethu. Yeah. Ngokuthi mina ke nami bengazi ukuthi kanjani ngizibona mhlawumbe sekudlule mhlawumbe inyanga ezintathu esiswini mangithi angiki ma period. Lapho uneminyaka mingaki? Ngase ngineminyaka ewu19. U19, okay. Yes. Angiki ma period and then qale ke indaba manje ukuthi fanele ngazi phela ukuthi ubani ubaba wengane fanele ekhaya ngisho zonke le story. Okay, ngibona ukuthi ngoba phela ngivikela ukuthi fanele ngabulawa ifamily yami. So even at 19 usayikholwa lento ayisho ukuthi uzobulala? Yes, because kwakuumuntu ovele owaziwa endaweni and osatshwayo. Nehluku. Yes. Oh, okay. Ngoba kwesinye isikhathi noma ngikhulele khona kodwa but bekuba khona lokho ingxabano uma ixabana noma uze ubone ukuthi yabo akukho and nabantu endaweni bayamsaba. And then ngayifihla ke le ndaba. Kuhamba isikhathi ke nami ke ngisho ukuthi ngikhulelwe ngabona ngina for ma 3 months. And then mangayi kuma period buzo ma kwenzekeni hayi kwenzekeni ngize ngigcine ngingayisho le ndaba ngoba phela nami ngisaba ukuthi ekhaya kuzoba isimo sikanjani. Ngibelethe ke mangibeletha phamba isikhathi ngize ngibelethe mangibeletha yena futhi afike esibhedlela ngithi njengobaba vele ngihlala la kwakhe yonke into ngiyenza lana afike azobona ingane. Ayibona ingane ahambe angishiye futhi athi nje umuke wayisho le ndaba kuphelile ngawo. Yo. Ngibone kahle ukuthi hayi lento hayi shuthi akufanele ngisho. Useyibonile lo muntu ingane kodwa futhi usangisongela. Ngihlale nalolu daba. Lokho ngilifihlile ngingalusho ekhaya. Kodwa ekhaya phela bayafuna ukwazi ukuthi kanti ikhamba kanjani njengoba phela lo muntu uzonengane manje and angiyena nomuntu ojwayele ukuhamba ngumuntu nje oyihlalela ekhaya. Yeah. And then kuthi ngelanga uMa
afike-ke manje eze la azobuza ngempela kwenzekeni. Hhayi, ngingabatsheli futhi lolu daba nje. Athi uma ingcono ngiyithathe ingane yami ngibuyele nayo kwami. Hhayi-ke sibindele ekhaya-ke sesiyohlala ekhaya nginengane engenababa nje kunzima ngisho ukukhuluma nje. Yeah. Hhayi, ngihlala ekhaya. Njengamanje ingane yami ineminyaka ewu-25. Sekhulile. Yebo ikhulile. So ufuna uzomtshela isibhadlazi esingaka? Faneke sazile lesibhadlazi ngoba ekugcineni kosuku uma mhlampe ngilala engalazi iqiniso ukuthi kwenzekalani. Mhlampe lezi zinto zingamvalela izinto zakhe. Khona sewukuthi nje abe nolwazi. So ugogo wakhe uma wakho usakhona emhlabeni? Yes, uma usakhona emhlabeni. So naye akalazi iqiniso. Akalazi iqiniso uma kodwa but sengike ngalusho kancane udaba kuyena. Okay, uma mncane wambiza udadewabo waseyaxoxa naye. Wamtshela wathini yena? Wayesabuza udadewabo ukuthi pho ngangisho ngani all along. And then ngamtshela ukuthi kwangelula. Yeah. Okay, laba abadala sesixoxile ngalo daba. Ubaba wengane uphela. Ubaba lo usashona yena. Usashona yena. Okay. So ingane yakho ke mayibuza ke because I'm sure umuntu na 25 sekhulile lo muntu. Mayibuza ukuthi hawu baba kwenzakalani ngami? Ngizomtshela phela ukuthi ngisho ukuthi ujwayele ukuthini kuyena mayikubuza. No akakaze yena ayikuba ukuthi ulo wazi ukuthi ubaba wakhe ilo ebengijola naye yena akhule embona. Yes. Oh, okay. Manje, so lo ojola naye ke ekhule embona azi ukuthi ubaba wakhe bengenankinga nokuthi umbekeze ubaba. Bengenankinga nje ubengenankinga nje ngoba phela wafika vele mina nginengane encane sathandana naye yakhula ingane nje akanankinga uyenzela yonke into nje. Manje imina esengifuna ukuthi ngenze umlungiso ukuthi angathathi ukuthi ubaba wakhe lo eziyena azi ukuthi ubaba wakhe lo. Okay. No ayikho inkinga. Yo abengcono usaphila yena lo muntu khona buzo sasuvula necase umbophe. But ke asimthinte ke usisi sizwe ukuthi uzothini ezukuthi ubaba wakhe wangempela ubani. Futhi babukeli bayo iBlack Life TV. So njengoba ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi ngizoke ngichazele kabanzi ngalama products lawa ala ngithunyiwe ke nami njengoba nazi ukuthi sinawe ipharmacy yaka Black Life. So sike sabona kwi-comment section nizikhalela ukuthi kahle kahle niyayifuna into engase insize uma nakho nigembula. So sike sahamba saguduza lamafutha lawa abuya kwaMhlaba uyalingana and sesithole ubufakazi obuningi kubantu abahlukahlukene asebebuya omunye wabalaphi bendabuko osenzele lamafutha lawo. So njengoba wabona ewuhafu so acazelwa la amafutha okugembula lawo na kanjani mase kuthiwa uyazama ngesingawe. So njengoba ewu5 kanje I'm not allowed ukuthi ngidalule ukuthi ayimalini kodwa fona ku 062 219 7748. Njengoba ubona njengamanje ubona le video uzowazi ukuthi na kanjani asasekhona. If le video le engikhuluma nawe kuyona manje awusayiboni ayisafakwa kwamanye kwenye yama episode uzowazi ukuthi na kanjani izobe singekho. Kodwa ke ungaba nawo nenhlanhla ube uqala ongase ufone kule 5 le. Bawancomile kakhulu and nami ngiyanithembisa sithole abantu abahlukahlukene bethula ubufakazi ukuthi hayibo sesiwine kanje. So anani niyazi ukuthi ngeke sizindayisele into engekho. Ngiyazi ukuthi nisithembile. Mase kuba iwasho khona lo muntu olapha ekhaya ubukele le video othi mina into zami shem zivalekile kumnyama angitholi umsebenzi nginesidina nje futhi nakubantu iwasho ke lezi fona usicele sizokutshela ukuthi sisetshenziswa kanjani. Usebenzisa ngalendlela esikuyalela ukuthi usebenzise ngakhona ungenze ngendlela ocabanga ngayo noma useke wezwa ngayo ngaphambilini kwezinye indawo. Ngiyanicela ningafoni nithi ayisebenzanga into ekubeni anikwazanga ukuthi nisilalele ukuthi isetshenziswa kanjani. Njengoba sizonyalela nathi ingoba nakho nathi la siwathathe khona ingoba nakho siyalelwe ngaleyo ndlela ukuthi zisebenza kanjalo lamafutha lawa nalezi iwasho lezi. So umuntu uma ekhaya othi ngivalelekile angikwazi unyakaza ngimdala angitholi umsebenzi izinto zami zimnyama ngumuntu nje ongathi nginesichitho wonke umuntu uyanginyanya wonke umuntu angangifuna eduze kwanginesidina
nazi iwashi ongase uyisebenzise. Mase kuthi la amafutha okugembula 062 219 7748. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Yebo sisi. Singakwazi ukukhuluma? Yebo singazama. Okay, ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli noma wakho uthi-ke nanginodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlaleli. Okay sisi. Okay, ngiyabonga. Ubambe kanje. Sawubona ngani yami. Yebo sawubona ma njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hayi ngiyaphila nami ngani yami. Yebo. Ngani yami ngize lana ka-Black Life ngoba khona imfihlo ebengifuna ukukutshela yona. Engakaze ngikutshele yona emveni kwesikhathi eside ilokhu ingidla ngaphakathi. Manje uma ngingakutsheli lokho mhlambe ngiyoba necala even ngisho ezulwini ukuthi ngoba ngangilazi yindaba ngingakutshelanga lo. Ngilalele ma. Ngani yami njengoba wena wazi ukuthi kaMdletshe ikini. kaMdletshe akukhona kini ngani yami. kaMdletshe ngani yami akukhona kini. Ma angizwa kahle mhlambe mina ngizwa kahle uthini? Ngithi mina ngani yami kaMdletshe akukhona kini. Manje kuyisho lonto manje kuyisho lonto ngalesikhathi iminyaka emingaka manje sengizengaba no 25 uzongitshela namhlanje. Ngani yami into eyenzekayo Hayi awukwazi ukwenza kanjalo ma awukwazi ma ukuthi ungenze lonto kumina. ngani yami ekwenzekayo eminyakeni edlule ikona engifuna ukuthi sixoxe ngakho la. As wena wazi ukuthi wena wakaMdletshe awuyena wakaMdletshe. Wena ungayenzi lonto kumina ma no. Ungenza njani into ebuhlungu kanje kumina ma? Uma ungizalayo ngeke manje ngeke uyenze lonto kumina ngeke. ngani yami ngicela ukuthi ungibekezelele noma sixoxisane ngalolu daba ngoba ekuveni kokuhamba kwesikhathi wena ozoba senkingeni. Ngeke ma. Ngiyabona impilo yakho. Ulivalile? Angazi noma kuvalekile noma kuphele ethamba manje la. Hayibo, asimphinde futhi. Kumele aluze lolu daba. Hayi sisi, ngiyabona la uvalile ucingo uma wakhe sakhuluma nawe. Ngisacela umlalele bandla azaqede. Yeah, ngiyazi ukuthi-ke nalento inzima for wena. Ngiyazi ukuthi-ke nakukhuni but ngisacela umnikezele ithuba bakithi ayichaze. Okay. Ngani yami ngicela ukuthi uthole indlela noma ukwamkele lokho engizokusho kuwena namhlanje ngoba ngifisa siqale uhambo olusha njengamanje kule ndlela yethu mina nawe. Ngiyabona ngani yami izinto zakho ayihambi kahle, emsebenzini awuyitholi, ufundile kodwa impilo ayiqhubeki. Okubalekile ukuthi mina fanele ngikhulume kuwena iqiniso elizophilisa wena ngelinye ilanga. Khona ilanga lana umukhumbula wake wakhuluma khona wathi ma kade ngiye kumuntu wathi umuntu mina ubaba wami akasekho. Kunjalo ngani yami ngathula ngoba ngangisaba ukuthi ngikhulume nawe wena usuqhamuka usungitshela ukuthi usuphuma kubantu. Ungabe uyalikhumbula lelo langa? Namhlanje ke ngithatha isinqumo noma ngicela uthole uxolo ngaphakathi enhliziyweni yakho ukuthi ungixolele kuloko okwenzekayo. Akwenzekanga ngenhloso yami kodwa nami ngangihleli kwingcindezi engangihleli kuyona. Ngicela ukubuza-ke ma ubaba uMdletshe uyazi ngalolu daba? Akazi ngani yami ngalolu daba uMdletshe. Ngishela ngisho ubaba uMdletshe isona esingaka ma isona esingaka
Inkinga phela ngane yami umdletshe phela yena ekufikeni kwakhe. Yena kwaba sengathi uthi uyena ongikhulelisile ngoba phela vele ngikhulele mina yena naye ekhona ngithandana naye. Yingakho ke manje ngazi ukuthi uyena vele. Yena-ke mvuzo mengase umtshele manje uzothini manje uzothini mina uzongibuka kanjani kodwa lo ngiyena ukhulisa ingane engeyona eyakhe ma. Kunzima ke ngane yami ngoba impela ngithi mina lo daba angidlulise kuwena ngoba umuntu ozoba nenkinga la uwena and inkinga sengiyabona seyiqalile kuyimanje. Yabona ufundile umsebenzi awutholi ugqoke ijazi IT kodwa akukho nje impilo yakho ayiqhubeki. Kodwa mina ngiyalazi iqiniso ukuthi khona ekugcineni kosuku wena uhamba kanjani impilo yakho. Ngitshele phela wafika kanjani emhlabeni? Ukufika kwakho ke emhlabeni ngane yami mina ngareshwa ubaba engangihlala kuyena. Ngakhulela kudadewabo kama wangirepa lo baba engangihlala khona and then kwase kuphuma wena. Uviyene losikhohlakali uphinde manje losikhohlakali. Washona useneminyaka mhlawumbe emithathu noma u5 ashona. Ngiyaxolisa nje ukuthi useze washona lo sikhotheni. Ubezongithola kahle mina ma, ubezongithola kahle. Ngiyakuzwa ma, ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa ngane yami ukuthi lolu daba ngikufihlela isikhathi esingaka. Ngingabe ngakhuluma kuwena mhlawumbe usaqala nawe ngoba mhlawumbe njengamanje nawe mhlawumbe khona lana osujolile nomfana wakaBhengu nawe mhlawumbe impilo ngabe angazi kodwa namhlanje nje ngifisa ukuthi wazi ukuthi wena ubaba wakho wakaBhengu hayi umdletshe. Ngicela ukuthi uthole uxolo ke enhlizweni yakho ungixolele ngakho konke okwenzekile. Akwenzekanga ngenhloso kodwa kwakuyiphutha konke kodwa but nami sengifihla isikhathi eside ngikufihlela udaba olungaka. Kodwa kuzoba nzima kodwa ayikho into engizoyenza sekwenzekile kwenzekile. Ayikho into engizoyenza na. Ngicela nje ukuthi uthole uxolo enhlizweni yakho ungixolele ngane yami. Kunzima kona ngiyakuzwa. Okay ke mama. Kunento engixakayo la. Uthe kumina ubhuti lo omkhulise njengengane yakhe wakuthola vele uningane encane. Kuyingane yakho uthi kena vele ucabanga ukuthi wakhuliswa wena. So wawuthandana naye vele lo bhuti lo wakamdletshe. So waphinda wamsulela isisu naye. Yes. So naye akalazi iqiniso. Naye akalazi iqiniso ukuthi kwenzekalani wazi ukuthi ingane yena iyakhe kanti ingane akusiyona yakhe. Yo, this is difficult. Okay, so manje ke kuzomela naye umtshela iqiniso. Yes, ngokuhamba kwesikhathi njengoba ngiqala kulo ngoba ingane and then yami efanele ngiqale ngithola uxolo kuyona. Sisuke nayo sesiyapi kuyena ngoba phela naye unomthelela ukuze ikhulise izibe ngaka. Yingenxa yakhe ukuthi nami ngikhona naye ukhona ubekade kuyena isisiza. So wabona ngani ukuthi kena ingane eyaba womncane lo ade grape noma yakhe ngoba clearly ngathi ubulala nabo bobawu2. I-first time yami kwaba uyena ubaba lo. Oh yena ubaba lo. Okay. I know sizwa kahle ke but sithemba ukuthi kena indodakazi yakhe izokuthola ukuthula enhlizweni yayo. Yo, nayizela ke babukeli beBlack Life TV ukuthi ke nabakithi kuba nzima mawukhula kunezinto usungayilindele empilweni but ke sithembe ukuthi usisi uzoyithola ukuthi athole ukuthula nomndeni umsize ukuthi ke na adlule kulolu uhambo lolu aqhubeke nempilo yakhe. Siyabonga kakhulu ke Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe.
Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa-ke lalela, woza sondela. I-Black Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yey'nkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinde ababone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thola esakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.